Manje-ke sizoqala la kwi-link manje njengamanje-ke i-robot le sanibonani njani uPhumlani Lolo part 2 wevidiyo yami how to show you how to use a robot, how to link uMetaTrader 5 ne-robot lakho. Okay, another thing kumele uyenzeke uma usufuna i-robot kuba khona i-link oyitholayo. Okay, i-robot le thina sidayisa it's for free, but kuba khona ukuthi nje ukhokha lowo madlanyana ukuthi likwazi ukusebenza efonini yakho. I think it's like 26.27. I think it's always somewhere there. Uthinta le link le, uma uthinta le link lena iyakuthatha ikufaka phakathi. Ithini? Ithi download Android version. Kuyinkinga uma usebenzisa kakhulukazi sithi usebenzisa i-iPhone iyanqaba nje. Upressa le ngezansi odija ukunqaba ayivumi. Okay, uma usebenzisa Android umnandi uthi download, iyasho lapha downloading file. Manje si-download-ile izosho njengamanje bese siyangena kuyona. Okay, open. Okay, update it. Okay, mina usho ukuthi i-app yami inga-update. Okay, si-update-ile and very important nayo futhi uyi-update ukuthi izowathatha ama-trades. Okay, press open. Must press open kumele ibhale ithi Killer Zone 3 phela. Okay, njengamanje nginawa ngishile aphansi FX forum yini enye kumele uyenze manje-ke. Okay, mina ngoba vele sengikukhokhile la 260 isivela kanje, understand uma ungawukhipha ulokhuzana izokufuna i-mental ID na ngizoyishare ngezansi. Okay, i-mental ID nayi, I just wanna make sure ukuthi yonke information iphambi kwaba nayi i-mental ID ile thaba uPhumlani mental ID. Makuthiwa kufuna le mental ID nayo inamba, shaya screenshot zakho usave. Okay, mase siza kuphi ku-number 2. Ku-number 2 ilapho usukhokha khona-ke lo 260 lokho iyakutshela yona nje uma usuyipressele link ye-robot. Enye into elandela uma usuzothinta la ikhoneni MetaTrader. Okay, lana it's very important. It's very important. Oh yeah, ilokhuzana iyasho ukuthi isano-update manje. Make sure ukuthi i-login number yakho yebo loyithole kwi-email. Asambeni-ke sekwi-email, yazi angiyaki kwi-email yami ekuqaleni because I want to show you ukuthi uyithola kanjani le information. Okay, nayi-ke le information le kade ngikhuluma ngayo. Nayi le ID number ingena la ku-login. Masiza lapha thiwa iserver nayo iserver HFM-live 2. Okay, ngibuye i-password le create-ele wena yona, and then ngezansi let's sort this one out. Izongikhethisa ukuthi yiphi server, asibuyele futhi siyobuka live server 2. Okay, and then what we say, link to my account is a link. Elithaba uma kubomvu kanjena lapho kusuke kusho ukuthi ayikaka-connect i-account yakho. Uma isivela lapha phezulu ukuthi connected, kusho ukuthi uma sekushintsha le khala le iba green, kusho ukuthi into zakho ey'connectile. So mina ibe ithatha isikhashanyana-ke esincane, ungawari ungajahi, izoyisethela yona kodwa sibe sidlula-ke siya kwenye indawo izobe yona yenza iy'nto zayo. Home, ngisibuyele home-ke manje. Come on, nakhe safuna ukwenza lento. Azithatha isikhathi esingakanani. Okay, ayifuni ukuthi ngidlule isenza lento kodwa manje angifuni ukwenza ividiyo yami ibe yinde kakhulu. Make sure ukuthi le light i-turn green. When this light turn green, ngizobuya no part 3 wayo ividiyo ukutshengisa ukuthi okay, yisiphi step esilandelayo kumele usethe.